Uzokhumbula ke ukuthi mbukelo wami ekhaya kunezinto ezinokukhulunywa kakhulu ngodokotela uKhehlelezi laphana zikhulunywa kakhulu. Kune video ekhona laphana ku TikTok esiyibonile isirculator kuma social media platforms lapho kukhulunywa khona kukhulunywa kuthiwa Dr. Khehlelezi Christian Church. Ungathi uyabheka nje ivideo mawuyibona buka nje le video laphana. Ndumani yadumezizweni isihlahla somdlebe nontela mzimba beje mfazone empazeliziyo zamadoda ibomvu nabasetete nabasenyimba nemkhonto kwazi igazi ndaba ikhalamanzi dictionary ndaba ididi umndeni nginibingelela yonke indaba lapha nikhona ngibingelela base Johannesburg ngibingelela base Cape Town ngidumelanga ufela more living thing namhlanje ke ngiphansi endaweni yaseThekwini lapha engikhona phakathi emzini kaKhehlelezi eMhlanga Rocks endaweni yaseMhlanga lapha engikhona ngihamba ngedwa ngihamba nosisi okudume kakhulu einkundleni zokuxhumana olimele elimala egameni lobuyoni noma elimala egameni laseziyoni zibese ngelela ke izitha zikaKhehlelezi eziningi kakhulu zangenelela lapho zikhuluma izinto ezingamampunge noma zikhuluma wrong information because we saw and caption lapha in one of the videos ku TikTok lapho bethi bona it's Khehlelezi Christian Church but into esidecide ukuyenza sithe thina sizomthungatha sesimthola iqiniso siyolithatha silibeke obala because there are so many things ezikhulunywa ngoKhehlelezi that we don't want to prove but that we wish to prove to you guys but ngenxa yesikhathi but ke la into esiphathe kabi kakhulu ukuthi usisi iso lakhe liphumile maliphumiso lakhe iqiniso abanikazi bendaba people are not concentrating on kubanikazi bendaba but iblame yonke sishiftwela kuKhehlelezi into esoyizwa qala sisi siyakubingelela ubani igama lakho sisi Uthabisile kwaNtombela. Thabisile kwaNtombela mahlobo ekhaya kuphi? Ekhaya kuseScott entabamhlophe. Siswami nje u2 minutes ozongichazela ngawo ngicela ungichazele nje 2 minutes ukuthi kwenzakaleni on Sunday kuphi igama lebandla ubani umfundisi kwenzakaleni nje 2 minutes nje mongangichazela. Okay ngomhla ka11 ngesonto ngangade ngiye eZion nakhona ngithi nje nami ngifuna ukusizakala because bengumuntu onenkinga bengiphupha kabi ngibona futhi nami usizo ngiyalidinga kwaba ukuthi ke usiswami ekade ngihlala naye ekhaya naye futhi usanda kuqala khona uyavakasha athi eliphi lelo sonto lelo isekuthuleni likuphi lelo sonto lelo Newtown C eNanda eMnanda ya Newtown C eNanda igama lebandla ekuthuleni awazi noma Christian Church but iZion kodwa bayi ngase ohlaba ihlangane kukhona ngisho ilontonjana izangoma right umfundisi wakhona uzwanga nokuthi ubani maybe bishop la khona umfundisi wakhona uXulu baba uXulu Nxumalo kulapho kodwa okay nama ngazi kahle because bengivakashile yeah mawufika lapha nakwenzakalani mangifika lapha yana ngifika nje ngihlala ngemuva nje ngevisitor nje nami mangabe ngihlala phansi ayi ngilalela inkonzo baya rawunda lana bayacula bayathandaza benza yonke into ngikona ingane yami le ngihamba naye na 2 years bese kuba ukuthi ngithe ngihlala kanjalo phansi umfana vele avuka umoya mangabe vuka umoya umfana vele nje angicavune lapha ngemuva umfana ngithatha ngiphose lapha kathi but manje umbuzo wami ngifuna ukuzwa sisi le nduku ikushaya ngoba bayashayana noma ukubambile ekuthandazela sebenzanga kwenduku wangisakaza phansi akubamba kusakaza phansi okay ngifuna ukuzwa lana sisi ukuthi njengoba ekubamba kusakaza phansi uyakuthandazela noma wenzani ulwa nawo uyabona nje ngoba becula nje bebhizi nje belokhe bethandaza uqeda kwabo ukungishaya ngezitembu bangiphusha vele ngawaphansi ngalimala emadolweni ngiyabatshela ukuthi ngishawelwa ini because ngiyalimala after that abakuprophethanga emva akukho abakhulumayo bayangishaya nje ngiyabatshela ukuthi ngishawelwani ngoba ngiyalimala yini engishawela yona ngoba phela ngiyalimala alright ake sibuyele lana bafowethu sikhuluma noZion manje sikhuluma nomuntu oyiSion sikhuluma nomuntu oyisangoma because usisi mention nokuthi inezangoma bezikhona ake sizameni bafowethu ukuthi uma sizothandazela abantu eZion ngiye ngisho kubantu ngithi umoya kaNkuluNkulu noma umoya awukho embongolweni umoya ukumuntu njengamanje igama likaZion liyamosheka igama labangoma liyamosheka igama labelaphi liyamosheka ngiyacela wherever you are let's respect labantu lo muntu uze ngoba ehluphekile yazi kungcono ngabe usisi uthe sekhishiwiso kwasekuthiwa sisi into enza sikukhiphiso uzibani nozibani kwakunenkinga ekhaya eyayithinta ukuthi nokuthi but at the end of the day manje usisi akatshelwa njengamanje une question enhlizweni yakuthi mina ngishayelwani kunegama lokwelisho athi ngishayelwani so into engizoyisho ukuthi angikusoli umfundisi angikusoli bishop Nxumalo noma bani lo amshilo usisi
but inkinga ukuthi fixa indlela yakho enisonta ngayo, fixa izingane zakho, it's either zehlelwa umoya noma zehlelwa idlozi, but akube nendlela kumbe. That is why sathi sikhula kunomuntu wayigcotshiwe esontweni ukuthi umukelisa abantu umoya, ngoba umoya mabeqala behlelwa ilento bavukwa into engathi amafufunyana. Ulimela njengomuntu udokotela utheni ngeso, uthela isazolungiseka noma uthela ikwebhekile ngeke lisabona. Into damage engeke isafixeka, so kumele ukuthi liphume likhishwe. So maliphuma bazokufaka lele umayibhulu noma bazokwenzani? Bakhulume ngawo kumayibhulu ke because mina ngibuzile ukuthi emva kokuthi likhishwe ihlo lami kanjena ke ikuphi mhlawumbe okungangisiza and trauma benginayo kamina cishe ngashona. So benzeni into yokusiza la isiqashela imoto bakusesibhedlela noma benzeni? Bayiqasha imoto abangiphelezelanga kodwa emva kokuthi ngishawe bese angishaya bazange baze basisibonakala semva ukuthi ngishawe kodwa khona abakuchaza betshela ubhuti wami balanda umalume wami bathi umuntu omdala ozolalela because ngangasafuni nokulalela ngangasafuni nokuzwa lutho because ngangiyibuza ukuthi uzothola usizo esontweni but uzolimala ngobani kanjani leyo nto yenzeka kanjani. Ubaba wakho okuzalayo yena uphi? Ubaba wakadashona. Lalela ke ithinto sisi manje ngelinye ilanga usisi wakho noma ubhuti wakho the same one ohambe naye namhlanje ngeke sisihlole kodwa kukhona into okumele siyilungise eyaqala yenzeka ngo2018 ekhaya kini makushona umuntu. Ubani lo washona ngo2018 towards eseyophela sekuya ku2019? 2018 sekushona kakhulu ekhaya. Lalela ekhaya kini makushona umuntu ngo2018 kukhona umsindo wasuka ekhaya kini ninukene noma banukene abantu bona bebodwa uyangizwa ukuthi ngithini. So lento ihamba iziyobamba isimo sento eligazi okwakumele lichitheke. Mina ngazi sisi lo mntwana omncane ohamba naye uthi umuntu kimi angifuna ubaba wakhe omzalayo naye usazogcina uyikhulisela yedwa lo mntwana abaleka kushiye. Uyangizwa ukuthi ngithini? Abaleka kushiye kodwa bekufanele abantu bakusize ngoba ikhona inkinga ezokubamba wena kwaye wena usazonuka ubuthakathi unuke indoda othandana naye ithi wena uyisebenzisela imithi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ubungayenzanga leyo nto ungamsebenziselanga imithi kodwa ke one day sizoyilungisa leyo nto. Okwanamhlanje bengifisa ukuthi sithole ukuthi esibhedlela bathe bazokunika mahhala umayibhulu noma bathe bazokhokhisa bazokukhokhisa. Indaba yokuthi bangikhokhise nendaba zokuthi abazange baze bayichaza. Right. Bathe nje into engidingayo ngidinga ukufakela umayibhulu. Yeah, I think uyathengwa ke. Esibhedlela uhamba ngani? Khona umuntu okuhambisayo okhokha amafees? Ugogo umntanami ongisizayo ngakho. Uyasebenza wena? Angisebenzi because nginjengoba nginje manje but bengisebenza before. Okay, thina siwukhehlelezi sizozama ukuthi sinqephezele ngemali ye-transport nje ukuthi ukwazi ukugibela nansi imali uzokwazi ukuthi ugibele uye lapha nomntwana njengoba ngiyambona naye ngathi akanazo izinto kahle umthengele ube right just stress sakho ungasifaki kakhulu egameni lezayoni. Mina ngiyaxolisela izayoni sisi wami ngendlela olimali ngayo mawusuqala uchaza ukuthi bakubambe bakugxavuna bakulahla phansi in ngiyacabanga ukuthi maybe bekukuthandaza ezayoni kunjalo kuyathandaza but akubona bonke abathandaza kahle. Ngicela ukuthi sisi ngale mali engikunika yona hayi ukuthi ngiyakuthenga ukuthi une right ukuthi uthathe inyathelo futhi uyisindaba yakho phezulu futhi ekugcineni ngicela ukuthi mawuzoyithatha sisi kodwa ukhumbule into ezinje emazenzeka kufanele uyibheke wena ukuthi ngize ngilimali kanje esweni lami yini inkinga awuyihlolisise wena and then into engayisho ukuthi ungabakwateli ungathola ukuthi kunento maybe bekuzoshona umntanakho maybe bekuzoshona kini kodwa kwasekunikeleka ngeso lakho bengizothi mina ungabakwateli sisidlula kulento but kumanje sekudinga ukuthi uyinuka amakhwapha. Ngiyacela sisi wami nakho engunika khona ngithi mina hamba ukwazi uku-attend ibhedlela uma futhi esibhedlela usuyitholile answer ama results maybe ungakwazi uku-afforda leloso ungakwazi ukuthi ungasithinta futhi sibone ukuthi singalekelela kanjani. Sizozama futhi nokushiya amanamba ethu la abafisa ukuphosa bazophosa sokuthinta inamba yakho ithini maybe abafisa ukuthi balekelele bafake isinxephezelo inamba yakho ithini? Inamba yami u066 066 526 8313 8313 zimbili ke enye ithini? Mangicela uyisho inamba 063 094 0965. Siyabonga kakhulu usisi igaba lakho bani?
Thabisile Ntombela. Thabisile wakantombela isibongo ekade sinayo njengamanje sikhuluma ngendaba yokulimala kweso lakhe akalimalanga ngesontweni la Khehlelezi uthi ibandla ekuthuleni ibandla elohlaba ihlangane siyabaxolisela kakhulu sixolisa siduduza umndeni wakantombela umndeni wakho Thabisile siyaxolisa kakhulu siswami uKhehlelezi akaxhuma kahlangani kodwa into engenze ngeza la ukuthi ngizogeza negama lami ngigeze negama laseZayoni siyabaxolisela kakhulu yonke into eyenzakalile sithi dudu uphole futhi siyafisa ukwazi ukuthi kuqhubekela phambili ulitholile yini usizo kwagcina kufakwe something ezokwenza ukuthi nawe ube right uNkulunkulu akubusise siswami thank you ngesikhathi sakho yini ongayisho emphakathini nawe udlulisa amagama okubonga into engayisho ngasho ukuthi nje ngingabonga nje support abantu because bengazi nokuthi ngizophila kanjani lesima ngisazi kwamina ngiyaqala ukufika kule journey but ekugcineni kuzomela ngiphile kodwa futhi ngizothanda nje nokubonga support engizoyithola from abantu bangalokho bengibuka bengiqwaya yonke nje leyo into le kanjalo because nami angizenzanga kwamina bakhona sebekusizile siswami no bebengabasebe wasethemba ukuthi sisile channel inabantu abanozwela abantu abakwazi ukusiza khona bazokufonela khona bazophoza something bakulekelele uNkulunkulu akubusise siswami siyabonga mayibuka le video ikhulunywa umuntu ongamazi uKhehlelezi umuntu ongamazi upendwe waqeda uKhehlelezi ngenyama angayidlanga and most of the people were believing that njengoba uyibona nje ivideo mayilapha usisa kakhuluma lutho ekhuluma ngoKhehlelezi but ukusisa uchaza ngento eyenzakaliza yona uyabona ke le video uyibona laphana akukho okubekwa ngoKhehlelezi but abantu sebebelieve i-caption ziningi izinto ezinokukhulunywa ngoKhehlelezi sibese sihamba ke sihamba samcinga sazi samthola usisi oyena umnikazi wendaba uzomuzwa ke usisi masikhuluma naye njengamanje uyikhulumela yonke into akakhonje ngasibhama kenza ngalutho njengoba nibonile bafowethu ukuthi ngigeza izandla njengoPilato ngithi ngiyuKhehlelezi cha angihlangene nale ndaba kodwa bengibuyisa igama lokwelapha bengibuyisa isithunzi sakaZayoni bayasho bathi bebethandazela bafowethu igama engiyolisho lokugcina engiyolibeka kubantu ngiyothi mina ake sibukeni masithandazela abantu esontweni zinsizwa masithinta induka sisithinteni kahle sibonene ukuthi abantu bayathandaza umoya ukho kumbongolo umoya kumuntu let's always protect them they are there for help bathini abanikazi bebandla ke bathini laba abalimazile bafowethu asibaprotecteni abantu mabeza eZayoni singabenzi isonto lekaZayoni balizonde uma sekunje kusho ukuthi umoya ukho esontweni but kusuke kudlalwa but asazi we'll see izinto eziningi more details will come sizoyenza sure ukuthi usisi sihamba naye azawufika ekugcineni azawufakiswa lakhe siyabonga kubo bonke abantu abazosupporta abazodonate manje izodonate anifaki imali account kaKhehlelezi kodwa nifonela usisi direct aninikeza ama account details siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise stay tuned ningakhohlwa ukuthi ni subscribe kanti njalo ngolwesihlanu ngisebenzela eJohannesburg lapha endaweni yakukhona ilof and commissioner uzokhumbula ukuthi khona induku yethu entsha esithi umanandisa induku yabosisi ama slay queens make sure that you get yours on every Friday in the morning ngisuke ngikhona lapha endaweni yase Kapa number 30 water kant ngisuke ngikhona lapha uNkulunkulu anibusise ngiyanthanda kakhulu ngomgqibelo ngizobe ngikhona eNewcastle umhlangano wezinyanga zonke sobe seNewcastle lapha endaweni yase Black Rock ekseni ngo 9:30 sonke nasihlanganeni khona bafowethu siyobe sikhona God bless you